Kodwa baba uyabona ukuthi sabusiswa impela nguSibusiso. Noma iy'ngane zethu ezinye zandlula emhlabeni, kodwa uNkulunkulu wasibusisa ngoSibusiso wethu. Ngiyakubona lo nkosikazi. Yazi ngithanda ngoba phela angikaze ngikubonge since yabo. Ngithanda ukukubonga ngendlela ongiphethe ngayo ngendlela kwakho sonke lesikhathi nokuthi futhi ungizalele amadodana ami amathathu yize sibengasekho ababili sebadlule emhlabeni kodwa nangu ukhona yedwa and futhi uhlakaniphile yabona nkosikazi kona lapho ngithanda ukubonga kakhulu nkosikazi wami. Hey, ngiyajabula ukuzwa wonke la mazwi. Yebo, nkosikazi. Avela emlomeni wakho. Ah, nkosikazi ngithanda. Empeleni ayangiduduza baba. Yebo, nkosikazi. Ngiyabonga mina. Nkosikazi, futhi wazi ukuthi ngiyakuthanda baby. Hawu baba, sungazi ukuthi baby pho sesibadala kangaka. Hawu nkosikazi, akuphela hawu. Ngiyakuthanda-ke nami baby. Kuyafuneka phela nkosikazi ngikutotose nawe. Hawu, ha. Yeah. Ngena. Hamba namajitazi mfethu. Ah, mfowethu. Khala manje esitradini. Mangiqedi mani mfowethu ndoda inkosi ayiqedwa mani bhuti. Hayi bo mfethu. Eh dobe. Ufika nini? Ah, ngifika izolo ebusuku mani mfowethu mani. Ngithi ngiyaphila ngizokubona nje yabo. Yeah, asithini impilo ime kanjani mfowethu? Awuyazi Sipani. mfethu. Ah, mfethu. Sozumile nentshebe bro. Hayi izolo. Ngiyakhuluma ngiyazi manje. Yeah, feel. Ah, mara bethi impilo bethi grand. Thina yawo nawe yazi bethi nama ups and downs mfethu. Yeah. Ndoda mani yazi ngibuhlungu mfowethu angixoli mani angixoli bro wami yabona njengoba bengingekho for years and years and years ngingekho ngiseJozi. Eh ngikade wahamba. Ya ngithi ngizobuza mfethu impilo ngicheck. Anyway and then bengingekho ne so last year nje naze nangcwaba umfowenu eish zange ngakhona ukuthi ngivele ngapha yazi ke eish la bengikhona bengibambekile yabo. But hayi. Sangcwaba kahle mfethu. Yeah ne. Kubuhlungu kunjalo mfethu hey. Cabanga mfethu qeda khula isipani mfethu. Yeah. Ngiyodwa emva kwalokho. Isa. Ashona mfethu. Ah, hali Brian, hali Brian. Mara mfethu sonke siyazi vele ukuthi le isandla somuntu le esenzela. Ne? Hayi Sonke wona mfethu siyazi. masihamba siya koma kosomanga kuyavela ukuthi isandla somuntu esenzela. Yo, Sathathe bonke abantu abala ekhaya mfethu. Umuntu oyedwa. yazi ngicabangani na bro wami. Isandla somuntu. Kuyavela nokuthi mfethu bonke abantu abala ekhaya mfethu bahamba naye lowo muntu loyo. Kambe bangakuthune. Oh, two mfethu bonke. Yo, baze baba buhlungu ke mfethu. Eish. Yazi mina ngidingani bro? Sure. Ngingathola igama. Ngingathola igama mfethu. Yabo nje mangingathola igama Mfethu bro wami. hayi baba, hayi baba. Awusenjena namanje. Ah, Yazi bro. yazi ukuthi timer izizwa kanjani ke baba mfethu. Ah, bona ya. Mfethu sisakhala saxola for it. Yeah. Nje ukumukela futhi si. Ah kodwa mfethu angikwazi ukuthi ngingathula nje mfethu akukhochwane lengwenya ladliwa kwacweba iziba. Hayi sorry. Yabo nje lapho hayi. Hayi mfethu akusekho into esoyenza mfethu. Akusekho into esoyenza. Umuntu oseqeda umndeni wala ekhaya mfethu. Yeah. Umuntu oyedwa. Umuntu oyedwa. Oseduze nathi. Ah. Ubani igama? Mina ngifuna igama mfowethu. Ngifuna igama. Ah, bakhonanga mfethu ukusinika igama mfethu. Kwavela nje ukuthi umuntu oseduze nathi. Shit. Hey, sho. Hlalo valweni nkani yami. Ah, marafidi. But ayasiyokudabisa mfethu, yazi. Yeah. Hamba, phetheni lejazi. Ah, ndoda sizabona nesinyana ikhona la sizobona mfethu sizobona nje. Ah, ngibhaye ikhona. Yeah. Ngibhaye ikhona yazi. Ya ngizokubhayela bro, masishawe umoya vele. Vele ngizobona. Sithi la mfethu. Yeah, khiya umnyango. Abazali bakuphi? Ah, basahambile. Manje isikhiye bazositholaphi? Hawu magogo sakwazi. Wahlala phansi kwesihlahla nje wahawula yini inkinga kwenzakalani? Ngizothini ndodana ngoba wena uvuka uyibambe. Ngathi uyasebenza ngikumele uchithe isikhathi nami la ekhaya uma wakho kodwa uhlezi uvuka uyibambe ngathi uyasebenza. Phela ngithi ngisanda kufika la endaweni. So manje kumele ngiboneke abantu yabo nje. Nabangani bami kade phela ngaba. Ngathi ngiqagele. Ukhuluma ngoSibusiso engani? Yena kanye mama. Angithi mama last year bengingekho mina ukushona kwabhuti wakhe so nasemngcwabeni azange ngibe khona so kumele ngimduduze yabo umngani wami nje. Yeah. Yazi angibathanda mama makaSibusiso. Huh? Angimthandi makaSibusiso. Unempakamo loya mama angimthandi nje angemphiwanga nje. Hayi. Bazenza abelungu abantu bakuloya. Hayi mama. Angibathandi Mama. ndodana. Angibathandi ndodana Hayi, abantu mama. bakuloya muzi. Hayi, hayi. Banempakamo abantu. Okokuqala umngani wami lo. Okwesibili abazali bomngani wami la ukhuluma ngabo kanje. Kanjani? Akube Ah, bazenza mama. abelungu uyabazi. Ngithi mina akube kokugcina ukhuluma lo dodo ukhulumayo ngalabangani ngomngani wami nabazali. Kuzeka ndodana. Hayi mama yazini ayikho le ndaba yakho. Akozwe nje into ozikhulumayo. Hayi mama kunaka indaba zakho nje uhlukane nento zabantu indaba zabantu. Hayi. Ngiyakhuza ndodana. Hayi sazi. Eish bazali bami, nginibezile la nje. Angizonazisa ukuthi lapha emsebenzini. Igama lami liphinde laphakanyiswa lapha emsebenzini. Kubantu abangahle baqoke ukuba yini. Hawu ndodana, indaba ezimnandi nje lezo. Hawu make, hawu siyabonga mama. Hawu indaba ezinhle lezo. Ah, uNkulunkulu mkhulu kodwa ndodana yazi. Siyakubongela Makeba. Hawu ndodana. Hawu. Ndodana wakhombisa umnganami nje yini kwenze njani? Uqinisile ubaba ndodana ukhombisa ukujabula wenze njani? Mama naye baba. Yeah. Siliphakanyiswa waze wathatha igama lami lapha emsebenzini. Kodwa ngibuye ngilambatha. Ngibuye ngingaqokwana. Ndodana, akulahlambeke ngokufelwa. Ungalilahli ithemba, isikhathi sakho leso sokuthi ujabule. Yonke into izolunga. Yonke into inesikhathi sayo. Beka umoya phansi nje wena. Uqinisile ubaba yazi ndodana. Yonke into inesikhathi sayo. Uma uNkulunkulu esevumile, hawu yonke into izokwenzeka. Eish bazali bami, ngiyabonga ukuthi nihlale ninami. Nihlale naso sonke isikhathi ningisekile. Nihlale naso sonke isikhathi ningiside, ningiqinisile. Kusho lukhulu lokho. Yeah. Ngiyabonga kakhulu. Hawu. Mfana wami kongithe uqokwa nini induna entsha emsebenzini wakho? Eish kulolu hlanu siya kulo mama. Kulo impela hlanu. Hayi khuleka ndodana. Yonke into izolunga uNkulunkulu ukhona. Asikhulekeni. Sithi siya-understand. Anginike injabulo, ngahlula ukuzibamba mina, ngavele ngakhetha, ngikhethile. Funa wazi ntombazane, thandile, ithemba lami we. Ziningi izinto ezingakhetha kuwe, kwimanje wena wedwa kimi, akekho omunye. Awushile soka lakho, thina ke sijabule, ngoba ilona lenza ukuthi ngingabaze. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Sure. Kunjani? Manje ngithe khumbula ukuthi bekuyigame lalo manje. So namhlanje igame lakho lokuthi uvakashe, yabo. Hayi, relax, sekuhambile. Ngikhethile, yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Hola. Wey, mfethu, hamba kanjani? Ah, mncane. Eh mfethu, yazi into engiyacabanga la. Le manager yakho kahle kahle ijwayele kabi, yazi. Hayi, kuphuza inyongo straight. Sengaze kuncishe lokho nje kuphuce ilokho lokuba induna mfethu three times, ukuthi ube induna emsebenzini. Uyakujwayela uthula ngani ngokuthi nakho phela wamdlela intombi leya yakhe leya. Dala le usabamba igqubu lo muntu lo. Oh, mfethu, sothini mfethu, uyephethe lapha lamjida ukuthi khala sakhe sicathulo. And ubeke kwacaca ukuthi mina ngakho mfethu. Hayi, lona Ukuthi uyakujwayela. angisoze ngibe as long kusekhona yena. Hayi, lalela mfethu, yabona kusasa nje, kusasa lokhu kusayo. Wena uzofaka amagama mnandi ukuthi-ke uzobe uyinduna wena yini na. Ngoba-ke njengoba ngikutshela ukuthi yabona njengoba ngikhona, urelax mfethu, uphethe mina la. Ha, mfethu, uphethe kanjani? La muntu uyothatha iy'nqumo lapha. Khala sakhe sicathulo. Hayi bo, thula ndoda, akekho into akazositshela yona mfethu. Ayikho nje into akazositshela yona, thulani wena, urelax nje, uphethe mina. Kodwa mfethu yazi. Hayi mani, sharp mfethu, ngizokubona khona la ngisaphuthuma khona. Uyaphi manje mfethu? Ngisashaya iround, ngizobuya kuwe. Abuya sona, nangisebuyile. Hayi bo ndodana. Eish, Nkosana. Hawu. Uright ndodana, hamba kahle. Hayi bo ndodana, kukhulume kuphela, silinde wena. Ngicela ungitshele nje ukuthi ukhethiwe. Hayi. Kodwa ndodana, ngathi ubuso bakho abukho abeneme nje, yindaba kwenze njani vele? Eish, bazali bami. Njengenjwayelo. Ngifuna kambuyazi, umkhetho wami. Hayi bo ndodana, ngicela ngitshele ukuthi uyadlala. Eish, angidlali mama, kukhethwa intombazane nje. Iyona ekhethiwe. Hey, engabe kwakhala nyonini la ekhaya, yazi. Imhlolo, kodwa hayi, kuzolunga ndodana. Yabona. Hayi, kuzolunga mfana wami, ungalilahli ithemba. Yiwe. Iyona dude. Hey. Hawu ndodana, ungangitsheli ukuthi le nto engiyicabangayo. Hayi bo baba. Mama, manje. Ngibheke supervisor enje sha yaseMesi. Hayi bo baba, ngishilo kodwa. Ha? Hayi, yabona komele ndodana ushise impepha, ngicele komageba laphana. Kunuka ifutha la emagcekeni. Ala Hawu, komageba. siyabonga mfana wami, siyabonga Mageba. Hawu, siyabonga. Hayi, ngabe nishisa inyama mama, yazi. Khona la kumele ngiphuthume khona. Hayi, Ngabe ngihle nazi ngikulungisa nje mina. Angisalindi. Baba, ube neziphuzo zakho. Eish. Mfethu, mnganami wena ngithi. Supervisor mfowethu. My Hayi supervisor. mfethu, Kuhamba kanjani bro? uyenze kanjani mfethu? Ah mfethu ngikutshelile ukuthi kushiyele kimi lokho mfethu ngizokulungisa. Sho, hayi mfethu ngiyabonga bro, Ah, mfethu ngiyabonga mfethu. Lalela, I got your Bonga back. kakhulu, I got your back mina mngani nami yabona. Shit. And since mina ngikhona akekho ozodlalela ekhanda lakho la. Ungawani. Yazi mfethu lalela ke. Yeah. Yabona? Fika lapha ekhaya mfethu. Yeah. Shisa inyama bro. And nephuzo khona mfethu. Hayi lalela yabona njengoba sewuthi njengoba ukhuluma ngephuzo ke mfethu hayi ungawari isimemo sakho ke samukeleke ngezandla ezimhlophe eziqini wasibona. Ah, mfethu ngiyabonga bro. Isidanko. Ngiyabonga mfethu. Hey wena, Mfethu. Hayi ungawari nginawe. yazi mfethu. Yeah. Ngo-6 ke. Ngo-6. Ungakuleshi. Hayi nakanjani Ungakuleshi, mfowethu ngizofika mfowethu yabona. Sure. Nakanjani mfowethu? Ula. Ah, mfethu uzalana mfethu uzalana. Eh? Mfethu, ah, mfethu wena mfethu. Ah, bro. Ah mfethu Ngiyabonga, nawe mfowethu. awuthi yami nawe mfowethu yayibona leyo. Yabona mfethu ngo-6 ke ne. Ya ngizofika mfowethu yayibona nje leyo nto. Angazi ukwenze kanjani but mfethu. Yeah. Ngiyabonga bro. Hayi ungawari nginawe. Ilanga lathi lezilahla kunina nje. Olubangisephi wazimisela kangaka kwenze njani ndoda? Hayi mama namhlanje ilanga elikhulu kabi. Suku olukhulu namhlanje siyo celebrate ke le nomngani wami promotion yakhe yabo. Promotion yani? Promotion mama sekayinduna phela lapha emsebenzini kuye. Ini? Ini yani mama ngithi ngiyakutshela ukuthi ngiyaphi. Uthini kimi? Mama ngiyale. Hey Uthi kwenzakalani lapho ndodana? uyo celebrate mama i-promotion umngani wami promotiwe sekayinduna emsebenzini. Angeke kwenzeke lokho. Undermine umhlolo lo. Mhlolo wani mama ukhuluma ngawo. Angithi manje ngikutshelile ukuthi umngani wami uthole yini ngathi unomona nje mama ufuphuzwa yini kahle kahle ubindwa yini mama ngitshela ukuthi umngani wami uya celebrate i-promotion yasemsebenzini. Niyabhora nonke ake nikele umona nobe niyoze mthakathi ekugcineni. Hayi. Kwenzeka kanjani kodwa yonke lento ngikhona? Yenzeke kanjani lento ngingayibonanga under my nose yenzeka? Hayi angeke. Angeke nje yenzeke leyo. Isaba sami. Yebo mfana. Hamba kanjani amalungiselelo? Hayi yonke into ihamba kahle. Konke kume ngomumo. Hayi ngiyabona. Hawu sengenzile amasaladi konke ngamarinate nenyama. Hayi ukuthi Ake ngigeze izandla ngibingelele na-Oledi. Iphi ikhehla lapho lenzani lo? Hayi uhambile ukuthi khona into esamele ayilungise. Akachazanga kokuningi. Oh. Futhi yona ngabe inyama yesonto esingimarinate yona. Singarinethile inyama wena nje. Sokuthi ulungise ukuthi uyayosa. Hayi kuyama. Ngoba khona question lapho. Bengithi khona into ngiyifihlele surprise khona ngikulandela. Hayi mfana wami. Mfana wami. Bana ngihlenge ngani baba wakho. Hayi bo uzojabula. Uyathandela Nkosi yami kodwa. Hey, Fihle ngale inguphi na? Inkinga le ngaphandle. hayi nayi lapha esitsheni lesi. Ungakhombisi, ungakhombisi. Sengifakile ekhabetheni. Ngiyafuna vele ekhabetheni. Vela kusile ngani yaginqana. Okay mfana kodwa uhle uze nomngani wakho enizolungisa mina ngiqedile okwami. Kahle kahle baba kahle. Kahle. Athi ngibeke lapha, thula athi ngibeke lapha. Letha la. Hawu mfowethu. Mfethu. Hayi thi ngitshele mfethu, yabo nje mina hayi angidakwa kanje. Hayi. Ngidakwa kanje ngoba ngizocelebrate impumelelo yakho mngani wami. Hayi. Ngiyakuzwa mngani wami asami. Asami. Lalela ngikutshele. Wo, thi ngitshele. Yabo nje. Mina mfethu ngakhetha impilo esheshayo. Hayi, yabo nje lemisebenzi yabo 9 to 5 la izinto zami. Okay. Mnganami, asami. Hayi sambe mfethu. Ba. Asiphumule kancane kodwa ndoda. Hayi. Ndoda asiphumule kancane. Ye baba, ye baba. Hey. Hey. Uyabona sisuka. Akuhambi lutho phela la. Yo. Man mfethu, man. Man, man. Yini na? Ewu mfethu sisami. Hayibo. Kwenzakalani? Hayi. Mfethu kubana. Hayi wena udakiwe wena. Hayi man, hayi man indoda. Indoda, indoda. Sibusiso indoda. Ungayenzi lento yakho, Sibusiso. Mama! Baba ngisizeni lana. Sibusiso, davuka. Indoda vuka. Eish, Uyasinda nokusinda lo muntu. Ya, vuka man. Yo. Indoda Sibusiso, indoda yini kwenzakalani? Indoda vuka man. Mama vuka, mama wozani nizongisiza bo. Sinenkinga lana. Sheshani wozani nizongisiza Sibusiso indoda. Ema ndoda. Ama Sibusiso. Sibusiso kwenzakalani? Indoda vuka. Mama! Mama baba wozani nizongisiza sinenkinga le ndoda vuka man. Awuvuke phela ndoda. Amandoda yini kwenzakalani? Vuka hle ndoda. Eish. Oh. Awuvuke man. Oh. Ay, madoda, uyasinda. Khulekani kwenzakaleni? Angazi mina uvele wawo nje lo muntu. Mama awuvuke ndoda. Endoda. Mama lesifunde ndoda. Sibusiso. Endoda ungasenzili mama uyabona ke lentaba yakho ukudakwa utshwala. Awuvuke manje. Ndoda uvuke manje uyayibona le ndaba yakho yokudakwa utshwala manje. Yazi kodwa sosobala beshilo yazi. Uthini baba? Uthini baba? Asimthatheni singene endlini. Sokhuluma lokuningi ngasendlini. Ey ndoda. Lo muntu ozama ukwenza kabi indodana yami konke okubi kubuyele kuyena emuva. Siyabonga uMageba. Sibusiso mfana wami. Ukahle? Sibusiso, uyangibona mina? Uyangibona mina mfana wami? Sibusiso. Sibusiso, Sibusiso ukahle mfana wami. Sibusiso uyangibona mina, uyangibona, uyangibona mfana wami. Siyabonga koMageba. Siyabonga kakhulu. Yonke lento le ozama ukwenza kabi indodana yami kubuyele emuva. Buyele kuyena uSathane nimkhanyisele nimuphe inhlanhla. Mara kwenze njani? Ngabe yonke into ihamba kahle. Awu siyabonga Jehova, siyabonga uNkulunkulu, sibonga kakhulu. Awu uNkulunkulu. Udumana ukufanele. Hey mfowethu, ukahle? Hawu bekhuleka mfethu, kwenzakalani mfethu? Hawu mfowethu, siyabonga ngoba nakho. Ngakubona ukhala nje mfethu ngishaya ikhanda. Kwenzakalani mfethu? Hayi mfowethu mani sesishayekile phela inhliziyo lana sibona ukuthi mhlawumbe uyasishiya ezweni. Hayi siyabonga ngoba nakho kahle mfowethu. Baba. Kwenzakalani? Baba wena waze ngani ukuthi kumele wenzeni? Khulekani mfana wami. Yebo baba. Komele uphuthume ngasekhaya. Empeleni uma wakho owabulala zonke iy'ngane zami. Inkosi impela. Usho umama baba. Yena yedwa. Hayi Hayi bo baba ufuna ukuthini ngempela yini lento oyikhuluma enganeni baba? Hayi mama ngangithathi kanjalo. Hayi mama ngangithathi kanjalo. Baba kulungile ngicela ukunishiya kahle. Mfowethu ululame lapha. Eh sure mfethu. Sure. Baba uchaza ukuthini ukuthi uma ngakhulekani bezama ukungibulala? Sebangitshelile ababona nje ingile kusosobala. Uma ngakhulekani baba? Inkosi impela uyena impela. Baba uqonde ukuthi uMamshengu uyena ongibulalele zonke ingane zami. Uyena ufele uyena usathane. Yena obengiduduza njalo uma ngivelelwe inkinga kube uyofika kuqala la ekhaya. Uyena nkosikazi. Ufuna ungitshela ukuthi yena ngempela imbangela. Sosobala akageji ungitshela into eqondile. Akalenzi iphutha. Awu, awu, awu. Nami ngiphoxekile, ngiphoxekile. Hawu. Ngiphoxekile nami ndodana. UMamshengu wonke baba. Ngempela ngiphoxekile. Oh, Anginamndeni nje mina ingane zami nje angizazi ngenxa yamamshengu. Nami kubuhlungu nakubina nkosikazi enhliziyweni yami. Nami bengazi kusize khona kube kusize khona ukuthi ngiyele usosobala uvela uyazi usosobala uvela ibeke nje straight nje akageji. Oh ngiyabonga kodwa baba ngomngane yami ivukile. Nami ngibonga lokho ngibonga lokho. Mama! Mama! Uphi lo mthakathi lo? We mama! Awu kodwa uNkulunkulu wami yazini, yazi bashilo, baqinisile. Baqinisile mama ukuthi uwa wabulala abantwana bakaBaba Zulu. Buke. Yo. Yo! Awu kodwa mama, mama. Ngiyaxolisa ndodana. Mama, uBaba Zulu kuyafana noma beka ubaba wami. UMama Zulu bekumngani wakho nje. Hayi mama, man hayi. Ndodana, vele ubaba wakho uZulu. Yini? Ukhuluma ngani manje mama? Mama mina ngazi ukuthi ubaba wangishiya ngisesiswini sakho nje. Ukhuluma ngani manje mama? Ubaba wakho okuzalayo ndodana. Konke lokhu bengikwenza ngikwenzela kona. Ngiyaxolisa ukuthi usale wedwa kube uwe wedwa indodana yazo. Ngisize ndodana ngiphile ngikwazi ukukusiza. Mama already sebakusebenzile kababa Zulu. Ayikho into esengizokusiza ngayo manje. Khona manje bona uyajeza mama, ujezela lezi zinto ezi-wrong ozenze kababa Zulu. Khona manje bona isikhuni sibuya nomkhwezeli. Uzofa mama ufela lezi zinto ezi-wrong ozenze lapha kuloya muzi. Ayi. Yebo ndodana, isikhulu sibuya nomkhwezeli ngiyabona. Ngicela ungixolisele kwabakaZulu ngokubulala iy'ngane zabo. Ungixolisele nakumaZulu ngokuthi ngimudle ithende endodeni yakhe ndodana. Ungicelele uZulu ukuthi akukhulise akunikeze amasiko wakho ndodana. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ndodana.